Sanibona guys, nginamukela ku-vlog yami namhlanje. Kunini ithi angibuyele emsebenzini guys. Bengisa-enjoy Nkosi yami. Ngithi guys bese kuyophela iviki ngingayi emsebenzini because ade ngiye eThekwini, ngiya kuphi. But ngiyabonga nje uNkulunkulu ukuthi ngine-freedom engako. Le perfume yami epink guys ngayithengela noMfundo Mo i-birthday gift njengoba nje kade kuyi-birthday yami. Ayingajajani bafethu, i-uniform yami le. So kulo nyaka nizongibona kaningi ngifake ibhlokwe elimnyama elikanje noma elingamile kanje but ngizobe nginje isikhathi esiningi ngoba i-uniform yami yasemsebenzini le. And then ngiphuze i-smoothie ngithatha amandla bese ke ngiyahamba nayi OOTD. Kusasekuseni guys, so ivoice yami nje inje angazi nami Nkosi yami. Ifike i-Uber ingisa phi ingisa e-train station. Ifike i-train ngigibele ngihambe. Akucha i-train nini sekuyagcwala we guys. Kade ngimile bengingahleli phansi bengintanta emoyeni yabo lokupintsheka inyawo zingathinti phansi untanta emoyeni. Bengikanjalo ke mina ngikuxoxela. Unkosi yami ngikhumbule shema isaloni yami but ibe busy operator. Then ngavula nami bengibacheka nje kwicamera ukuthi kusa right kodwa ngile kwanhliziyo ngisa. Mina kufike kuqala ke ngikhanyise ngifutha ukuthi kunuke kamnandi ngiqoqe ngilungiselela ama-client azofika namhlanje. Le room spray le ngayithenga at home. Avini wamnandi guys, screenshot na uhamba uyithenga. Uyifuthe nasendlini yakho nami ngiyayifutha endlini yami but ngithenga enye i-flavor. Ngicheke la sirecorda khona ama-client ukuthi yonke into irecordiwe yi-number. Ngi-update izinto kumele ngi-update nje ngi-check ukuze yonke into izobuyela esimeni and then ufike u-anti azosihuvela phansi susele happy nami ngiqale ngiqinise happy after client ambishile ukuthi isebenzisa which color. Lifike iclient lami siqale ke ukwenza inwele onolwazi lo ukuthi ubenzani angimazi efonini yami. So njalo uma bengifika emsebenzini ngiyashintsha icoso ngisengigqokile ngifaka ama-Crocs because ama-Crocs are very comfortable. Angikwazi nje mina ukulwa ngamateku noma ngilwe ngopha qingivele ngizwe ngazuthi inyawo zami angazi ngingayikhipha ngiyigonathi ngoba nje kusuke sekubuhlungu but ama-Crocs enza ukuthi inyawo zingabi buhlungu because isuke simile isikhathi eside. Bese siqedile ke la ukwenza i-sweet and sour. Abanye bathi sweet and sour, abanye bathi fulani braids. Wena uyibiza ngani le hairstyle le? So iclient yami bethe canga ngishuthe phandle and then ngathi okay asambe soshutha phandle khona sizobona ukuthi zikanjani. Sashutha saqeda and then ngaqoqa ke. I-most yenu guys nokungibuza ukuthi apha ama-price akho uthathe number uyisave mase ucheck i-WhatsApp catalog wonke ama-price ayafana because you can't say imalini ama-braids. Ma-braids maphi which size which length yabo but mangabe ucheck ku-WhatsApp catalog uzothola yonke information oyidingayo and then you can send a WhatsApp message sizokuphendula futhi sikutshele kahle ukuthi into yakho imalini. Ngidle nami ngilale ngiqhophotheke because bese ngikhathele and then client la ayanda belenza nenzipho libelenza nayo sweet and sour and then unolwazi ubenza i-French curl boho braids. Ibiyinhle le hairstyle guys siyenzile ngoDecember. Nami ngiyayihalela kodwa shame amandla okuhlala phansi angenawo shame. And then ngisize kancane uAyanda before kufike unganami nombuso ezongilanda emsebenzini because khona la kumele siye khona wafika wasalinda kancane nje and then sahamba because besibalekela ne-traffic. Ave ngimthanda guys umnganami so nje sengiyamdrivisa ngenkani mase sisethekwini driver yena mase segoli driver mina but la ayiphi live vlog yami namhlanje. Thank you for watching. Bye. Ngizobona kwi-vlog elandelayo.